Ngibingelela bafowethu, ngiyanibingelela. Ngibingelela ufukuza umncwado. Ihlo lami lazi langilanga ngokubuka amathanga. Intombi kayibambezele ngayipholisa maseko kusho yakhe ayengibambezelanga ngipholisela ngamaseko. Uma wengane yakho ngambalekela mina engilandela. Mfowethu mdadazi lo nibingelelayo. Cha. Bafethu indaba la. Ukukhuluma nomuntu osenoyisisenonina. Kodwa osezizwe enqena nje ukuya ekhaya. Usezizwe enqena nje ozizwe enqena nje nokubathumelela imali. Ngoba bayasebenza noma bangama-retire baphuma thisheleni, phoyiseni kuphi laba besebenza khona seberithayile. Abanye baka-retire basasebenza. Hayi bafethu asixoxeni le ndaba. Uyazi ukuthi emhlabeni kuphilwa ngesibusiso. Emhlabeni kuphilwa ngesibusiso bafethu emhlabeni. Ayisengikhuluma nawo wonke umuntu. Nongasenabo abazali. Emhlabeni kuphilwa ngesibusiso bafowethu. Sakulahlekela usenkingeni. Ngizoyiqalaphi le ndaba? Bafethu. Kade ngixoxa nomnye ubhuti walapha endaweni yangakithi. Waganwa, uthola abantwana, saganisa, enye insizwa yakhe iganiwe, kanjalo kanjalo. Umuzi wakhona kusho ubuka nje umuzi uyawubona ukuthi kuhamba kahle la. Yes. Ngimbonge la ukuthi insizwa yakhe isiyaganwa. Useyangixoxela ukuthi hayi wemfoka la ngiyazi ukuthi ngayitshela ukuthi mina ngaganwa ngineminyaka emingaka. Yes. La ko 20 something angikhohliwe. Yes. Wathi ngayitshela. Ngithi mina waganwa unaleyo mnyaka wathi yebo ngaganwa nginaleyo mnyaka. Ngithi mina kuye hayi kusho ukuthi amakhehla kini enza kahle ezweni. Yikho nini enhlahle engaka. Athi vele wemfoka la. Thina kwethu kuhambe kahle ngenxa yokwenza kahle ngobaba mkhulu bethu. Wathi bona laba bangaphambili abayiphatha kahle kuze izinto zethu zihambe kahle. Wathi uyabona ukuthi thina siyiphathe kanjani kuyovela ngezingane zethu nezizukulu zethu ukuthi thina siyiphathe kanjani. Uyabona? Engisho ukuthi ke bafethu isibusiso siwulungelunge uyasidinga. Khona into esayitshelwa umembatha thina ke esafunda kwaChwezi. Sayitshelwa umembatha kwa-first year nomemkhumalo. Bathi ohlangana nomuntu omdala umbingelele. Mohlangana nomuntu omdala bomqhelele endleleni. Mawugibele ebhasini umsukumela umuntu omdala ahlale. Yabona niyazazi lezo zinto ukuthi senayiziba kodwa niyazazi. Mawubona umuntu omdala ephethe kabi umphathise. Mawubona umuntu omdala kunjani njani. Uyabona? Zonke lezo zinto ababesifundisa zona. Hlonipha omncane, hlonipha omdala. Uyiphathe kahle wayezathi umema umbatha. Uma uqhuzuka khona icala osukulenzile. Ngeke nje uqhuzuke lingekho icala. Sengize ngakhula ngamdala ngayibona lento ayisho ukuthi owayeqinisile umema. Yes, wayeqinisile ukuthi awukwazi ukukhuzuka ulimali ingekho into eyiphutha osukuyenzile esidalweni. Ngisenhlonipheni. Nasekwazisena abazali la ngiqale khona. Ngase ngisuka ngithuthuka sengiya ngiyobathatha abazali manje ngaphandle emphakathini. Ungamphenduli umzali mayekhuluma kube njani kube njani. Uyabona? Akukodwa kokumshaya. Lokho kokumshaya ayisekwelinye icala lelo. Elinye ke selijule kakhulu lelo cala. Selijule kakhulu. And ngiselapho nje ngingaze ngiyikhohle lento. Uyazi ukuthi bafethu alikho icala lingathethwa lapha emhlabeni. Alikho nje icala olenzayo ngabe ubulala abantu
ngabe udizisa abantu, ngabe udlwengula abantu, ngabe uvimba abantu bangayitholi imisebenzi, uxoshisa abantu emsebenzini, wenzani nje. Yonke imikhuba emibi oyenzayo bese uqede futhi uphumelele kuhambe kahle. Hayi icala lelo likulindile. Phakathi kokuthi ulithathe wena uphila noma lithethwe abantu bakho. Kodwa khona icala lihlala limile nje likulindile, alipheli icala, akupheli icala. Yes. Ulenze efemini, ulenze emsebenzini, ulenze esontweni, ulenzaphi. Into nje ububi oyenzile izokulandela. Siphile la-ke ukuqoqelela izibusiso lapha emhlabeni. Siza abantu, wenze lokhu nalokhu. Uzobona wena uze ufike ekutheni uqhafaze. Ubone kufanele ngabe uhlupheka uyimbuqu, kodwa ungahlupheki uma uwumuntu ongasebenzi. Uthole ukuthi nje awuhlupheki uyaphila, akekho wazi ukuthi uphila kanjani kodwa uyaphila. Uma umuntu osebenzayo uyayidinga inhlahla ukuthi imali yakho uyibone ukuthi uyenzani. Baningi abantu esibaziyo thina abasebenzayo kodwa nje ongakuhaleli ukusebenza kwakhe. Noma ngingasebenza after 20 years esebenza manje kodwa ngiyoqeda ngenza izinto eziphilayo ukudlula yena eneminyaka ewu-20 nangaphezulu asebenza. Baningi abantu abakanjalo. Sibusiso, isidinga inhlahla. Izalwa lapha ekuhlonipheni lenhlahla. Ngizobuyela kule nto yabazali. Yes. Uyazi udinga inhlahla ukuzala iy'ngane. Udinga inhlahla ukuthi usuyizalile iy'ngane. Ibe khona ingane yomfana nje eyomisa igama lakho. Noma ngabe intombazane noma ngabe umfana kodwa nje eyomisa igama lakho kuthiwa leyandle. Izalwa izothi gogo bani. Idinga inhlahla. Udinga inhlahla ukuthi iy'ngane zakho zifunde. Ekukhuleni kwazo zingashawa zinyoka, zingashayiswa ziy'moto, udinga inhlahla. Udinga inhlahla ukuthi iy'ngane zakho uma ngabe yidlala, mina ngithi ngwasemakhaya ngizosho umdlalo yasemakhaya. Uma ngabe yidlala ngokubhema amalongo amahhashi, zidlala ngokubhema amahlahla. Zithi uma ngabe seyitshontsha iy'nqamu-ke manje seziyobhema ogwayi, bese yakhe ihlehla ithi hayi benzani manje. Ngiyileyo ngane-ke mina ngahlehla lapho nje. Bathi uma beqala betshontsha engangikhula nabo, bethi inqamu ngahlehla. Yasho lento kimi ngoba kade yaqala ukukhuluma lento yathi uzoba ubhuti, kusho ngathiwa awubhemanga awuphuzanga kodwa ubhuti uzoba wuye ubhuti. Yes, ngoba kwakujahwa ubhuti ngaleso sikhathi kunendlela esasima ngayo sifese bese kubekwe eceleni-ke bese uncuncwake. Uyabona? Udinga inhlahla ukuthi ingane yakho ingaweli kuleyo nto. Udinga inhlahla ukuzala ingane ezolekelela nje egcekeni. Ngale ukuthi izilandelwe ngemuva. Ezolekelela nje egcekeni ingalandelwanga ngemuva. Ithande ikwabo uma ngabe ikhulela kwabo noma ikhulela ekhaya konina. Ithande ikhaya konina lele esuke ikhulela kulo. Lowo mzi oyinikeza umpheme. Ithande ikwabo, udinga inhlahla. Udinga inhlahla ukuthi ungadubuleki kusuke impi erenki ukhona ungabe serenki noma isuka esitradini esikhulu eThekwini noma eGoli noma kuphi ube kusuka impi ongayazi kudutshulwana ungadubuleki. Udinga inhlahla. Kuzo zonke izimo zokuphila udinga inhlahla ukuthi wena abantu bakho bathole imisebenzi, udinga inhlahla. Kuzo zonke izimo zokuphila udinga inhlahla. Uma usenobaba nomama usenhlahleni-ke yokuqoqelela le nhlahla ngokuthi bathengele impahla, bathumelele ukudla. Uma nidla amasoseji nentombi yakho nawe nabo bathumelela amasoseji. Suka madoda, ngikhuluma ngento engiyaziyo nje mina. Ngikhuluma ngento engiyaziyo. Mina bengingayi kuthiwa yini hothela laba abathungisayo. Bengingayi mina kulabantu abathungisayo ngithi angithungele ingubo yomuntu wesifazane yodwa. Bese thungela umuntu wesifazane bethungane kama ongizalayo isalukwazi sami. More than 70 years. More than 70 years. Angikhulumi imfeketho. Yes. Funa kwayena umuntu wesifazane azi ukuthi hey, thanda mina kudlula kulesi salukwazi. Khuliswa yiso. Yes. Khuliswa yiso. Dlula kuso ukuthanda mina. Awukwazi uzovela ungixoshe nje ngedwa njengekho ungiqhebule, angiqhutshulwa mina. Ukwazi ukungiqhebula nje uvela ungiqhebule okhalweni. Hayi lutho nasi isikhowa. Isisalukwazi. Uyabona? Ngisho ukuthi kufuna ubanakekele mfethu ngoba ngokweminyaka ithi lento bona bazosheshe bahambe emhlabeni. Ngokweminyaka bakushiye wena.
Kodwa-ke phela emhlabeni kuyafiwa kuyenzeka kube wena ohamba kuqala basala abazali, yabo. Kodwa-ke ngokweminyaka sebenzela kulelo phuzu ukuthi ngokweminyaka possibly bengahamba kuqala. Abathi behamba ububanelisile nosala nodali ninelisana ngayo yonke-ke indlela-ke nenzelana yonke into eniyifunayo nodali. Yes, kodwa abazali usubenzele. Funa uma ngabe ubuka iy'ngcwaba labo njengoba ngibukela likagogo nje ongizalayo mina laphayana. Ubhodla uthi ya, yes, uthi hhayi ngamzama ukumkhombisa ukuthi ngiyamthanda. Ngamkhombisa ngicakwe luthando, ngibanjwe uthando ngaleso sikhathi, uthando olungigubezelisayo ebusuku mase ngigodola. Kodwa la ngawuvala umqondo ukuthi hhayi bo yeyi, uye uma umzali enginaye lo emhlabeni. Ngidile naye, ngadila naye uthuli. Yes, uthuli. Ngabala into ey'ningi kakhulu engangimenzela zona. Ngitoha ngoba phela mina ngangitoha. Angikaze ngisebenze lo ngazalwa, angikaze ngisebenze. Angiyazi i-payslip ukuthi into enjani. Wathi omunye umlungu walapho engangisebenza khona wathi mangimtshela ukuthi mina angaze ngibe ne-payslip. Wathi, no, mani sakunikeza i-payslip. Ngathi that's a payslip sort of. Ngathi that's a payslip sort of. Wajema ngoba ngangimtshela into ayaziyo naye vele ukuthi akuyi i-payslip, it's a payslip sort of. Yes. Ngisho ukuthi-ke angiyazi at all. Kodwa kuleyo manqushane engangiwathola ngangithi angiwahlukaniselane naye ngoba angiyazi iminyaka azoyiphila. And lesibusiso sakhe ngiyasidinga kimi, ngiyasidinga kubantu bami. Ngisidingela mina lesi sibusiso, ngisidingela abantu bami. Ngoba sekucacile phela ukuthi uNkulunkulu ungipha abantwana. Le bantwana kufanele bafice isibusiso ubaba asiqoqile ephila. Asiqoqe usho wathiwa bakhulele ey'ntabeni kodwa igazi lami linabo lezo ntaba igazi lami. Igazi lami linabo kulezo ntaba. Mhlasimpe yile linenhlahla, who knows? Yes. Mhlasimpe uma lihlangene nje nelikanina nelikanina likhanda inhlahla kuye. Kodwa nalo liyasebenza igazi lami. Manje kufanele ngiqoqelele wayezathi omunye umuntu engangijwayelene naye. Athi hey ayikho inkinga njengokuthandana nesiphukuphuku. Ngoba uma uthandana nesiphukuphuku wasizalela leso siphukuphuku umuntu wesifazane. Athi wasizalela leso siphukuphuku. Yes. Sambe sithuka abantu mhlawumbe sihleke inhlanya. Sithi hey uhlanya lo ubheke lo hlanya. Mhlawumbe sihleka abantu abakhubazekile. Uma leyo nto seyehlela ingane yakhe nawe hayi ingane yakhe yedwa. Uyayibona leyo nto? Ukuthi uma ubuphukuphuku abenzayo sebubuya manje buzomshaya. Bumshaya sebubhanqa nawe wena ongazange wenze lutho. Ukuthandana-ke nesiphukuphuku. Uzalele isiphukuphuku. Uyabona? Noma uzalelwe isiphukuphuku. Engisho ukuthi-ke bafowethu abazali yeyi bayigugu ongalazi. Yilabazali abakuzalayo. Bese kuzoba yilabazali abakukhulisile abazalwa nabazali bakho. Kwesikhathi noma ngabe abakukhulisanga for the fact that bazalwa nabazali bakho. Hamba ulandele inhlahla kubona ngoba wazi ukuthi iyiphi ingilosi, isiphi isidalwa esicashe kuye. Loya ongakwenzelanga lutho nje wayiphungele mangabe wayiphungile noma wayengayingeni indaba yakho. Kodwa uyazihlahleleke loya muntu. Konhlahle kuloya muntu. Thothi idlozi lembhekile. Lenza izinto zenzeke. Manje niyibona leyo nto emakhaya. Umuntu othothi umbhede ekhaya kodwa hayi noma ngaphelelwa umsebenzi uzowuthola ngakusasa, aphelelwa umsebenzi awuthole ngakusasa. Kodwa umbhede ayikho into ayenzayo ekhaya kunjani kodwa ukuthola ngakusasa. Ubheke uba lo muntu ambhekile hamba phela. Mnake lo muntu. Nginipha nje ukuhlakanipha. Lokho kuhlakanipha ngikupha abantu abangangazi ngoba abangaziyo bawuthatha kalula. Basuke babuke ukuthi kithi izindlu ziyawa. Babuke mina ukuthi ngikuphi. Abangangazi bazolalela inomkelemane abamazi lapha noma bezwa becocelwa ngaye noma abezwa nje inkulumo elalelekayo. Bayithathe leyo nto. Banakekeleni labo bazali. Khona inhlahla ecuthe kubo. Khona inhlahla. Ayikho into engiyisaba njengokubuya sengiyisola. Yabona ukubuya sengiyisola. Ngingasazi umuntu ngizomngena kanjani ngenxa yokuthi ngenza kanjani esikhathini esidlule. Ifuna kuleyo nto. Leyo nto sihlale siyibona abantu seyibehlela webafethu. Sihlale siyibona abantu seyibehlela umzali wakhe eseshonile.
akasazi ukuthi manje enze njani, akasazi. Usethenga inkumva yengubo omunye, usenzani, bathi abantu sazi kahle nje ukuthi ubengenendaba nalo baba. Bekuyikhehla nje angenendaba nalo. Noma lesisalukwazi bekuyisalukwazi nje angenendaba nazo. Usefuna ukubukwa. Iyekeni lento yokuthi nenze izinto ngazo sonke isikhathi nifuna ukuzenzela ukubukwa. Yenzani izinto ngothando olumile enhlizweni nje olumsulwa nenze izinto ninakekela abazali benu. Nakekelana abazali benu. Besaphila ngoba bayahamba. Uyazi bafethu ngixoxela into eyimfihlo. Ngizophela iyimfihlo ngoba yafika ebusuku mina ngilele ifikela mina ayimenyezwanga. Yafikela mina. Uyazi isalukwazi esingizalayo sathi sasinamavikana noma inyanga mhlawumbe sihambile. Uyezwa. Ngisibona ebusuku singena siyohlala phansi kuhlezi izalukwazi iqelile lapha. Sifike sihlale phansi. Uyezwa. Noma ngisibona kodwa into ephupho niyayazi ngambona ehlala phansi. Ngesikhathi ngimbona ehlala phansi bese kuba khona obuzayo kulezi zalukwazi angiyiboni lezi zalukwazi. Basendaweni esithela ngibaboni kahle. Bese kuba khona obuzayo. Athi le ngane yona ibikuphethe kanjani emhlabeni. Kanjena nje. Athi le ngane yona ibikuphethe kanjani emhlabeni. Ukuthi iziphi ezinye izingane abase bembuze zona angazanga angizwanga. Ngezwe sengizwa inkulumo esithi lena yona. Ngezwe nje le nkulumo esithi lena yona ibikuphethe kanjani. Uyazi ukuzwa umzali wakho umthanda inhliziyo ebuhlungu ukuthi ushonile ukushiyile ebe umngani wakhe igugu lakhe yonke into ongayicabanga kubantu abanenhlahla yokuthandana nabazali babo. Kubantu abanenhlahla nje yokukhonzana nabazali kubantu abanenhlahla yokuthi umzali abe yigugu kuye nawe ube yigugu kuyena into enjalo ngisho leyo nto ke athi umama ongizalayo le ngane ngiphathe kahle kakhulu emhlabeni asho lokho kuphela athi le ngane ngiphathe kahle kakhulu emhlabeni mawuthanda kusungathi kwakuyinyongo noma usungathi kwakuyini kodwa mina ngiyazi ukuthi kwakuyini and I'm happy ngaleyo nto. Leyo nto ngabona ukuthi uma ingasabanga inhlahla kimi iyoba inhlahla kwengibazalayo. Kwengibazalayo. Engibazala iyothi imoto isiyongena eweni bisifika ibanjwa zigxobo. Ibanjwe zigxobo ilenge kanje yazaphume. Azaphume ngaleyo nhlahla leyo. Uyezwa. Thiwa imoto ibilengele eweni kanje waphuma ngiphume phakathi. Athi qeda ukuphuma nje bisithi nje ubuye ubone emafilimini. Isingene kodwa sephumile yena uyabona ngoba siphilela inhlahla and inhlahla iyancengwa iyacelwa yes inhlahla iyancengwa iyacelwa inhlahla uyisebenzela ngaso sonke isikhathi ukuthatha indlela nje from emakhaya ngakini uye edolobheni elithize ubone lo muntu owumama noma lo muntu owubaba noma insizwa ke nje phethe kabi noma intombi umphathisi nje umgibeze emotweni yakho enhle umgibeze nawe wena uka Mercedes noka BM ubangazi ukuthi labantu beemoto ezinkulu nezinhle batshela abantu agitshezwana nawe kuleyo fortune yakho whatever zonke ke mayisabe khona nabahamba ngama Maserati nalezi ezinye ama Rolls Royce ekulungileke nawe ke kuleyo moto yakho ukuthi bayidlanzana bahamba ngalezo umgibeze nje ufika umbeka noma umfice hike umthatha hambe naye mawubona ukuthi safe ukumthatha umthatha hambe naye mhlawumbe bheke eThekwini umbheke eGoli manifike sethi uyakhokha ukuthi hayi wenza okubalekile ngaleyo mali yakho miyeke umuntu wabantu ahambe athi inkosi kubusise done athi inkosi kubusise mayishilo mayingashongo isidalwa sakhe somsholo ngoba siyathi sizela isiphukuphuku mina ngiphila impilo engiyiphilayo ngezibusiso zabantu engabasiza abangangibongi ngibongwa zidalwa zabo the other way around ngoba ziyazi ukuthi zazala iphukuphuku understand ngibonga zidalwa zabo the other way around uyabona angiqondileke ukuthi babiza ngeziphukuphuku abantu uyabona kodwa ngisho ukuthi isidalwa siyazi sizela into nje
uyahluleka ukwenza. Sihambe sona siyokhuleka emakhehleni alanga sithi sabonga umntwana wenu wasenzela ukuthi, kodwa lengane yethu iwulibala. Sicela nisikhulule simvikele khona ingozi siyibona ifuna umehlela, but uthola usuvikeleka ngento ongayazi kanjani.